Bathi uKhumalo uMntungwa uMbulazi uMzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi. Ingoma entsha le engizoyinakhunjana engizoyirelease, kodwa angifisi ukuthi kube khona ubulili obuzwa ngazi ukuthi nginenkinga nabo. Ngicela ukuthi ngoba isiginci singale siqala ngama-backings, yize kuwumsebenzi nyana nje, kodwa cishe ngaba lula. Ake ziyakhala-ke manje. Hayi, kube njalo. Bengacela futhi mhlawumbe ngiqhubeke kuze ngize. Uyofuna uthando, ulindele othandweni. Uma ufuna imali, uyilindele imali. Uma ufuna uthando, ulindele othandweni. Uma ufuna imali, uhambe uyosebenza. Ah, ziyakhala-ke manje. Anginemali, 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 yaphela imali yami. Anginemali, anginemali, unganginemali, yaphela imali yami. Uma ufuna uthando, ulindele othandweni. Uma ufuna imali, uhambe uyosebenza. Ngenxa yesikhathi, bafowethu, nizwa sengizwa ku-album. Siyabonga kakhulu. Ehhe.